Sawubona mntanami, ninjani? Mina ngiyaphila. Bengicela ukuchaza kahle le story uzosizwa kahle. 2021 bengigula, ngisebenza from VPS Security Service. Bengiphila ngigula vele, nginabaqhashi endlini yami. Manginabaqhashi kwaba nomunye walabo baqhashi wathi, gogo kunini ugula upholi, mina ngingakhona ukukusiza. Ngendlela le ngangigula ngayo vele ngavuma ukuthi angisize. Wathi kodwa ukungisiza kwakhe angeke akwazi ukuthi angisize yena self, uzongilandela umuntu osebenza ngaphansi kwakhe. Wangilandela lo muntu osebenza ngaphansi kwakhe, wafike wangihlolela from ngingakabi nanomntwana, ngingakaqedi nesikolo. Wangitshela imvelaphi yami, the way ngingakhona nala ngibuya khona. Ngamthemba ngoba ngendlela engichaza ngayo, ngisho ama-nickname wami ugogo ayengidlalisa ngawo, ekhaya bengidlalisa ngawo. Ngabona ukuthi kushuthi lo muntu uzongisiza. Waqala ngempela wangisiza, wangisebenzela khona lapha endlini, wangisebenzela khona lapha endlini. Kanti umuntu akangisizi ukungiphilisa, ungiblayinde umqondo. Uthe sengiblind umqondo, wangitshela ukuthi manje sekumele ayongisebenzela endumbeni yakhe. Wangithatha ngemoto saya endumbeni yakhe. Endumbeni yakhe akusikude nala ngihlala khona, just udlule stop sign ematsheni, before amatshe esibili. Mina ngihlala ematsheni okuqala. Mafika lapho sangena emkhukhwini, kwakumnyama kungalayitwanga. Walayita ikhandlela. Mayelayita ikhandlela wabe sengichazela ukuthi lo muntu ozokhuluma la uzongihlanganisa namadlozi wakithi. Lo muntu engizokhuluma naye la, le nto azoyikhuluma uma ngiyazi ngizovuma, uma ngingayazi ngizothula. Wakhalisa le button ayithe ngathi ine-something phakathi, litshe or umbili, yathi khohlo. Uthi hayi mayiqeda kwakhuluma lo gogo wangibingelela, wathi sawubona mntanami, mina ngugogo ozala umamakho uMasibiya. Mina vele umamami uMasibiya ongizalayo. Wathi ngizokupha inhlanhla, kunini usebenza le ndlu yakho uyakhile, wayakha wayifaka imikhukhu, wayikhipha imikhukhu, waze wayenza ama-room. So sesisithi isikhathi uhlupheka, ngifuna ukukusiza, uyagula upholi ngoba indlu le inesinyama, ngabona nesinyama. So njengoba ngithi akakusondeze la eduze kwami, ngifuna ukukutshela ukuthi ngifuna ukukupha imali ozokwazi ukuthi le mali uyisebenzise impilo yakho yonke. Ngavuma ngoba vele ngase ngididwe ile mithi yakhe, bese kanonyaka elokhe ngisebenza, sesulanda unyaka wesibili, futhi nakhona bese suqeda lo wesibili elokhe ngisebenza. Lo mfanelo kweqhashela kwami, kanti uyinyanga naye self, kushuthi njengoba ehlela kwami vele uyangisebenza. Ugogo lo wathi uzongipha 18 million. Le 18 million ngambuza ukuthi izongena kanjani kwi-account yami. Wathi imali engenagazi nyami, imali engenalutho, imali yabantu abadala, ngizoyifaka mina kwi-account yakho. Ngathi ngizobona ngani, ngizoprova ngani ukuthi le mali engakho uzoyifaka? Wathi yena ngizoyifaka ngama-500,000. Ngicela i-account yakho, ngamnika i-account yami yonke into, ama-details wami ngamnika. Wena kuwe wenza i-proof yokuthi mina indlu ngamthengisela nge-500,000 i-agent. Kimi i-proof yokuthi le mali le 18 million vele kuyiqiniso ukuthi ubezoyifaka ngama-500 ngoba naku wayifaka. Uthe seyifakile wathi angiviwe indlu. Ngayiviwa indlu. Ngithe sengiyiviwile yonke indawo, ngagcina ngiyitholaphi eBishicrest. Mangithola indlu eBishicrest ayithi 2,300,000. Ngayiviwa, ngayibona, ngayithanda indlu. Ne-500,000 vele ready, sifakiwe ebhenki, sengine-proof yokuthi vele kusho ukuthi imali bangiphila abantu abadala. After that ngafonelwa intombazane yathi i-agent yakwa-Atonist. Yathi magogo, sicela ulinde 3 days, sizokufonela uhambe uyosayinela indlu yakho ye-offer.
Before azokhuluma lokho angibingelela uye wathena uwuthuli waka-attornist kuma-lawyer la kusayinelwa khona izindlu. Before azongitshela ngendaba zokuthi ngibalinde for 3 days. Ngempela after 3 days bazile bangithatha ngigula. Nginey'ncwadi futhi zokuthi bengigula leso sikhathi bengekho right nabo babona ngangakwazi ukuhamba babengiguga uma bangifake emotweni ngiyosayinela indlu. Uma siyosayinela indlu azange siyisayinele kuma-attornist, sayisayinela endlini yale agent. Ngoba inyanga le yathi before ngiviwa angifuni i-agent. Ngithe sengiyitholile i-agent yabuya before iqala ukusebenza i-agent yathi le nyanga le agent islow ayifuni ifuna izoletha eyayo i-agent efast. Yaletha le agent le kuyiyona manje edla indlu yami eyangithatha yongisayinisa kwayo yathi yongisayinisa offer kanti yongisayinisa indlu yami bese bengisanganise ngale mithi yabo sengivuma yonke into abayishoyo sengiphila ngiyi-1 njengesilwane. Kumanje angiholi ngiholi 100 rand imali esalayo engena kwi-account yami ngoba before le ndlu ngiyakha ngavula ama-loan ngapha nangapha. So la maloni still ayadonsa awastop noma indlu ingasaweli kimi ngoba amaloni lawa ngangawavulanga ngendlu. Ngavula amaloni ngenza i-quotation ngathenga i-material cash build ngakha. Mangiqeda ukwakha ubonile ukuthi sengiqedile ukwakha ngayenza ama-room awu-9 ngapha nangapha ngenza indlu yami. Emva kwaloko sengisayinelile i-offer wangifonela futhi yena wathi angiphume endlini indlu ithengiwe. Emqondweni nami azange kufike ukuthi ngiphuma kanjani endlini yami ngiyaphi. Before ngizophuma endlini sengiyisayinelile i-offer yathi le nyanga le kumele i-500,000 le yasiyoyidrawa cash ebank. Bangithatha bangisa eBenoni or eBosberg bangithatha bangisa lapho ngafike ngayidrawa le mali ngayicela azange ebhenki bangiphi inkinga yokuthi imali engaka weyisaphi. Bayidrawa ngayifaka e-school bag-ini sabuya siza la endlini kwami. Mafika le endlini kwami bekukhona imoto yale nyanga nemoto yale yomngani wabo kusho ukuthi base bama-lawyer. Uyi-lawyer naye kwa-attornist mangibhekile. Enye sinye school bag ngafaka kuye sinye ngafaka emotweni inyanga. Intombazane lebihamba ngale moto le ngoba imoto ngangiyishuthile ngacela elinye iphoyisa ukuthi ngicela lingicheckele zona liyibiza emoyeni layibiza emoyeni ngathola ama-registration ale moto zo-3 and then amalokhuzana wemoto alahleke kule foni le bengiyisebenzisa yalahleka ifoni ebiney'thombe zale moto ama-registration yonke into. Bangithatha kusho ukuthi bathi bafuna ne-title deed ngakhipha i-title deed ngahamba nayo ukuthi ngangiyisaphi angazi ukuthi nje kwenzakala kanjani. Bangenza ngale mithi yabo khona kumanje mina mntanami ngihlala emzabalazweni ngiphumile endlini yami yena ukhanda imali 10 times. Uthola imali yama-room ngapha mina ngiyadonselwa imali yonke. Uyiqhaqhela indlu yami uyenze ngendlela le afuna ngayo. Waqeda lapho waya komunye usisi oyifamily yami oseduze nami just indlu yakhe isekhoneni. Wathumela umfana wase-next door ukuthi ayombizela yena. Bacela ukuthi baswipe le ndlu. Athathi lo sisi athatha isitende sami ngoba mina ngiphathi nendawo. Mawusuke ekhoneni ngindlu yesi-2 kulo sisi yikhona indlu yakhona enkulu kunespace kakhulu. Wathi uzothopa up ngemali kulo sisi. Lo sisi lo bangitshela beza bangitshela ukuthi lo muntu ukhuluma so ngamtshela ngathi mina ngicela ukuthi ungavumi ukuthi uhambe uhlala endlini yami ngoba indlu yami ngisazoyilwela ikhaya labantwana bami. Ngisazoyilwela ungavumi ukungena kuyo. Okay sisakavumanga ukungena kuyo. Inkinga abantwana ababhaliwe kule ndlu bawu2 abasayinanga bo2 kwasayina mina ngiyi1. Makusayina mina ngiyi1
Abantwana manje bayasaba ukuvula icala livulwe yimi kuphela. Emva kwalokho sekudlulile isikhashanyana badubula umntanami lo mfana namanje uCripple welele eSteve Biko ekwikhoma bamdubula kumanje uCripple wadubuleka ngendlela engaziwa nje baweswalandwa abantu emakuleni ethenga bamdubula bathi unesibhamu engenasibhamu. Yena le agent yayiloko ikhuluma ithi izongikhombisa ngeke ngayibona nayo le nyanga. Ngine-proof ukuthi yalethwa ile nyanga ngoba le nyanga yasho kimi yathi ngizoletha eyami agent. Ngempela kwafika yena naye wafike washo lo Brenda ugama lalo sisi lodla indlu yami uBrenda uyi-agent yamampela and usebenza ngobugebengu, usebenzisa ubugebengu kule agent bakhe. Usebenza nama-lawyer, usebenza namaphoyisa ngoba ngavula i-case. After ekuvuleni i-case kwami bamfonela ngikhona nginabo saya lapha endlini kwami bamfonela bangikhomba bangibuza bathi uye lo, yebo ngathi uye lo. After that amaphoyisa ngisendela i-message ethi case closed without ukuya court, without ukukhuluma. Bangitshela iphoyisa ngisithuphithi akunangqondo. Then akawusebenzi umsebenzi ongenangqondo ngifana nenkukhu ezala amaqanda adliwe. Ngambuza ukuthi lokhu kushiswe yini wadrop ifoni iphoyisa ngoba yena unemali mina anginayo imali yokudiza ngakho mina indlami ngeke ngithole ngizohlala esigangeni ngingabi nanendawo abantwana bami bazongcwabela kuyona ngoba phela manje ngihlala emkhukhuni oyi1 nalo mntwana yena lokhu bazikile obulawa amakhazi. Noma ngakhombisa istatement sami ngikhombise ngizokusendela kwa payslip yami ngikhombisa ukuthi ngihola malini. Abantwana bamabadli abakwazi ukugqoka ngiyasebenza under JNPD abagqoki imali yonke ithatha ile ikoloto. Ngizama phakithi ngiboleka ngapha ngikhava ngapha still isikoloto siyaqhubeka yena ngapha uthola imali yama-room uthola imali yendlu. Akenzile mina kuphela abantu baningi bayakhala. Ngakho mntanami ngicela usizo lwakho. Kungakho ngicela usizo lwakho uma ungabona kunzima hayi kancane hayi kakhulu. Kunzima lo angazi ngathi okungakanani. Ngilala ngingadlile nginezikoloto zomashonisa makumele kudliwe endlini kumele ngiphume ngingena umuzi nomuzi ngicela ushukela kodwa ngifake i-uniform ngiyavuka ekuseni ngisebenza 12 hours. Kule 12 hours imali engiholayo ngisalelwe 100 rand. Ngikhuluma ngento yale nyanga ngakusendela i-payroll yami engiyiholayo. Angisakhona ukuphila ngisazi ukuthi kumele ngenzani indlami kumele ngiyithole kanjani. Angiboni ukuthi umuntu ophilile onabantwana ozila abantwana le ndlu ngiyakhi Alexander ngayikhipha kwi-Alexander ngayenza indlu ikhala abantwana bami yena uyangithathela ngoba mina ngingenawo amandla ngoba ngingenamali. Kubhlungu malume, kubhlungu mntanami, angazi ukuthi ngenzani ngenza njani. Ngcono kube waveswa ngibulala kunalento abangenze yona ngoba kusho ukuthi bona bawine mina, bawina indlu, bawina imali, mina bangikhafulela ngaphandle, bangishiya ngaphandle, bangishiya njalo. Indlu yami ngiyibona everyday, ngidlula kuyo everyday kodwa ngihlala esigangeni emakhazini ngibulawa amakhazi. Ngigize ebhavini omncane, ngiyaboleka yonke into makumele ngiyenze, angi-afford lutho. Ngicela abantwana bami, ngiyanicela, ngicela noNkulunkulu ukuthi angisize. Sengihluphekile sekunele, sengidelile, angisafuni nami. Kubhlungu.